yo, boom! It's your boy, King Ginger, Cream de la Cream. But some demand to Mabuyu, Bambalunu, Shasen, Upotlaman, Sabafocus, welcome to another exciting episode of Niyate Banana, Kapu switching phones in Tanami. We're in the streets of Johannesburg, South Africa, and we are definitely looking for lovers. Bantabanum Cholo Pagats, and King Ginger, Cream de la Cream, or for the show, Utenitoy Pagats. Hey, yo, Mzansi, I like it when you say it with me. It's going crazy. It's going bananas. It's a purple king in Tanami. Another day, another dollar, another banger. As you all know, I'm not alone. I'm with my son. Welcome, Dlamini. Shendele Bobo. She Popo. She Chris Baba Chris. Shendele Bobo. Shendele Bobo. Take us straight to Wabafebayo. Hey yo, boom! It's your boy King Ginger, Cream de la Cream. International Kings, but some demand to Mabuyu Bambalunu Shase. Upotlamanza Bafokazane Bebodu Chwala. Welcome to another exciting episode of Niyate Banana. Couple switching phones in Tanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers. Abantu abanum cholo pagate and King Ginger and the CMTV. Bafunuk tell it why pagate. Andile, komunye umfana nje mistake. King Ginger, Cream de la Cream. I want to share with you guys something. Yazi lama episode esiwashuthayo njengoba sihlale sishutha sihambe indawo sibhekana nabantu njengoba ingane iqashe ko Melville ziqashe la ko Sophia Town nani. Hey, i-racism elana. La South Africa. Labantu mabebona umuntu omnyama walka necamera kulemgwaqo yabo ne baphakamisa nina niyangicanga ukuthi thina sikhululekile nini la ubizana security nje ukuthi umnyama uyawalka izinto esihlala siyibona ke thina, but it's fine. We won't stop what we are doing because nathi senzela ukuthi sidle, senzela ukufita imindeni yethu, nathi senzela ukuphila. iCMTV iqasha abantu abaningi ukuthi basebenze, so ngeke so stop iwa hey la welcome Tania hayi kohlwani bafana hayibo Mazalama security. Hey, they are black people walking outside. They are shooting. Nina. Nina. Ake siyeke. Sofika ngisho kupercentini phakathi. Wabize la uma security lawo. Kokoza kwawona because ngithumela vele zona lezinto ezimnyama ifike iphenduke ngathi zingabelungu la bafo ninjani bafowethu njani ngihlala khona ngalana sister Siphume out. Oh Ngeke somewhere else so. Nisazoyishayela idam la. Yeah. No but yazi my brother mina igama lami nguGinger mfethu. No man nginenkinga lana yazi kade ngilokhu ngiyahamba yabo nje basilokhu sihamba siyashubutha sishutha izithombe qhamuka ama security kuvela labantu laba bahlala kule mizi lena emkhulu baya complain hey abantu abamnyama hey nina niphole kanjani kuthule kule ndawo zabelungu abangasifuni kanjeni. Bityazi kumele sifoste singenelele silungwini sejozi indawo yethu sonke leso sikuzibona singene intweni for sure asibani kamela sohlala la futhi vele kumele sihlale la yazi ukube yabona nje one day no my brother I want to know something mfethu ngicela ungadina la ngicela nje ukunibuza a few questions mfethu bese ngiyamdedela mfethu my brother ubani igama Manqoba mfethu umkhoshini wami mfethu yona hayi Manqoba kule yangizonza njani Manqoba phole yazi ngizokwenza njani njengoba nipholile kanje ngizokwenza sure ukuthi nginishela nezinto ezipholile Sephakim sister wenu bani igama Mina uKimbashi. Kimberly Manqoba Kimberly. Yes. So sis Kimberly wena nobhuti Manqoba niyathandana? Yep. Ungathi yini oyithandayo ngobhuti Manqoba? Impatho yakhe another way angithatha ngakhona nje. Physically yeah. Phethe kamnandi ne? Kahle kakhulu. Wena Manqoba ungathi yini oyithandayo? Manqoba wena Manqoba ungathi yini oyithandayo ngomuntu wakhe?
mfethu ngithanda brand esiphethe ekreni ngithanda nokuthi mfethu uyangithanda mfethu uyangibhayizise ngishubile la ngaphandle kodwa hayi mabhebeza hayi uphethe soft ngiphethe soft mfethu mangiqala ngithi hayi ngibhayizise wena mangoba nawe umphethe soft mabhebeza in every corner in every way ukuphethe soft ngayo yonke indlela khona yini salibuza wena ungibuza ukuba umuntu so sister I want to know from you njengoba usuphilile noManqoba senithandane isikhathi esingaka ungathi yini uManqoba ayenza differently than others ngathini nje yabona amasizo endlini uyaparticipate izinto zasendlini uyangisiza ngama washing laundry izinto ezinjalo hayi ukuthi yonke into uyekelela kuwe participator ukhona he's there he's present Manqoba in a scale of 100 to my sister ungathi umthemba kangakanani yo yithemba kanti awukhulumi ngumthanda akumthanda 101 thanda or themba themba is themba trust Themba trust hayi amakhondom trust le themba lamathemba Manqoba themba lamakhumushi PM kumshare isandla semvene asithi 90 ne 90 yeah 10 disappointment 10 ukuthi yana noma ngihishe ngambethe ngikwazi ukuzibamba iziqoke mfethu ngiphefumule yabo wena usithemba kangakanani scale of 100 ngakuyi mabhebeza obvious 100 101 ukhona nomunye umuntu mhlambe one 1-on-1 naye ngaphandle ka my sister sibala akekho athi akekho ha ushosho ngithe usacabanga dog mithi nakhona nokusicabanga ukuthi bengicabanga nje bese ngicabanga nje lamaphutha yazi mfethu sometimes nokukhuluma nomuntu asije ukuthi uyamshela kanje ukukhuluma nje naye kahle so bese ngikhuluma nalabo mhlambe bayibonekayo abasicabangele ukuthi ngishela so wena sister in a scale of 100 ungathi umthemba kangakanani noma my brother 8 when 8 10% yeah kukhona 20% 8 kuko awunama mistakes njengoba ngisho ukuthi ama mistakes so kuba umuntu namanje amuzi usini khona abantu ongathi uxoxa nabo kube ngathi bacabanga ayikho into ongathi uxoxa nomuntu ayizicabangeli unless khona into ishilo yenza so umuntu acabange kanjalo ngabuso okay so wena usithemba kangakanani mina ngiyasemba 100% ukhona nomunye umuntu othanda naye ngaphandle kaBhuti Manqoba akekho mawungasufanda ukuthi uBhuti Manqoba yakufebela ungenza njani ngizoba disappointed kakhulu and kuzokusho ukuthi isikhathi sisi-investile kule relationship then sibe waste so ngathi kuzombe ukuthi umuntu azibona ukuthi uphuma kanjani ayibona lento that's deep hey face ingqwaza imfethi ingqwaza ingaka oh Lionel Messi nice goal coach enathe yabona no Messi Lionel Messi god akuyona igod Cristiano igod hayi suka asiyeke lento wena awuthami uma ungafanda ukuthi umuntu wakhe yakufebela ungavuma ukuthi uCristiano Ronaldo igod yo angavuna mfethu yabona uthanda ibhola ukudlula yonke into sengisiwe kanjalo ucela umuphi yakhe mfethu umuntu wakhe umtshela samthanda Manqoba oyine Manqoba inengqobzeni ngobzinto ngobzinto shua shubiwa shua shubiwa shua shuya rarara shuya ine ay Manqoba exe inja yami Manqoba mfethu it's going crazy it's going bananas it's nginiyeke Manqoba ngiqhube nento zeni ngiyazi kade senibambezelile nathi la yeah sijabule kakhulu kunjalo i-welcome Manqoba umuntu wakhe yabona my brother kubeke ke thaba before mfethu ngivaye mfethu kunento esenzayo la kuthiwa loyalty test i-loyalty test ithiwa by switching phones for 60 seconds wena Bhuti Manqoba unika umuntu wakhe ifoni yakho for 60 seconds ukuthi a-check on WhatsApp Facebook Instagram makuthi uyayisebenzisa lezo zinto sanga ukuthi ufletha nabo bani asanga yithi yabona nomuntu uze kahle maka wena uthuka uze kahle Manqoba muthi ukubisa umntwana hawu waphenika nje umuntu uze kahle khuluma nathi ngikahle namanje ngize kahle amafoni ngipho na sister yakho naye uzomnike yakho uBhuti Manqoba
Udabaleka namafoni. Angeke nqoba izinto. Ngeke. Ngeke. Ngoba phone. Awayifenik. Sure. Indaba manqoba ngikhulume ngala manqoba. Indaba Uthi bana ngamafoni ethu. Ngiyini serious. emanqoba uploma ba. Akukhuluma inaledi. Inaledi? Sweet. Oh, plaza uphume ekasi labantwana. Naledi. Protect inside. Yeah. Ngiyazi. Extension what? Ngithola. Muscont. Mafletini what? Injeke. Wena sister unga ubuphi kasi lakho? Ngise Orlando East. Orlando East. Oh, mara msekaseni one. Usuka ngayena lady ajumpele eze ngale Orlando. No. Beside to fair but it's the same hood. Yeah. Cause akufani nokuthi ungayiye eMsotra or ungayiye eMcLean and then yena ungara eMambisa. Uyabona? Fair ongaye ngoma K1. Ngilunge la. Ngathi neyini Orlando mfethu ngihubuzisa. Ya, cabanga kusujole K1 dog. Cabanga la mashambula se-K1 ke bangakapela uyazazi zingakapela zizitshontshele mfethu Wester hayi ushadile Grootman hayi manje singamkhulumi ka enhlaka sister ka mina sengixolisele kusitela akakhwest mina ngithe wena uthe ubut Questa ngiyayivala man ngiyancanga Grootman nami ngiyavala Grootman mina ngishongo lothe Grootman ngiyancanga leya ya usukhulumisa okay asiva ivale mfana ya futhi ngicela uyiqolisele mfethu kuGrootman Questa Grootman ngiyaxolisa ungafani nawe nalabafana abadelela amaGrootman man ngiyaxolisa Grootman ya intanga yami kodwa ngiyaxolisa Grootman yazi nomchita ngiyaxolisa Grootman ngiyancanga Grootman ya phakamisa lo music wakhe la ngiyimamela khona inamba babizi take that ngiyayincanga la nami eka Grootman ngakhwetha yabadala anosekantsophu kakhulu no no saka akusamele aqaquleke manje ngangimoshe awuyambona indoda yakho ungithatha ngangimoshela umsebenzi wami yazi ungazokuvala ishow yami kuthiwa Phelile uyahluleka. ha manje kumele sami baby hayi ungasabi sesiyaqeda soqala ifoni yakho Okay. akunankinga ngithi Ayikho. ivule ona tissue mfuthuza ngiyajunga man ona tissue qedi tissue Grootman hawu hayi le High blood. hayi Kuyabanda nje. awuvulela na toxin sure asha iphina ngiyibuka faka iphina yakho umphindela Ufakile. Danga. Athi yami simnandi ke la yehlisa umoya sendleleni na WhatsApp sure bamba bazithintele baba la type thinta ya mase ngithi type uzothatha la ku search makuvela igama lakho la ungijele makuvela igama lezinye izinje imigorho yase angeke ngisho ya Orlando ya imigorho lezi azange imigorho uququd umuntu wakho yena lo shuthi uzobe kwenza isilima. All right my brother. All right guys, my name is King Ginger Cream de la Cream ngintwana yase K1 bafowethu. K1 representer Ramkunupi Mnisi. Big up, you know the story, legendary Questa for bringing Rick Ross ekasi type about I love you abakusheni nina sister Ngiyashelwa. uchabi chico right kanje Intombazane ngiyashelwa ku obvious lokho. ngiyamazi ubut Quest Hawu Questa ngimazi kakhulu. kanti indaba Ngimazi kakhulu ngifan ka Questa. sayincanga isha ngebhesima velani lapho asandi Iyo kanye lengiyithandayo. ngeke uyenze ngiyazama la kuvela abangani bakhe namona wena wasiwazi abangani bentombi kwangaka akuvela amagama athi abopalisa bona amagama nje ngwajwayele boRato Nthabisile amagama ajwayelekile delete type uthi sex siqinise lento unokuyicela ibrothers sex kuwena mhlambe mefuna umntakazo Ovi. Uma WhatsApp siyakhuluma. ovi Private chats wethu. cha ngempela mina phela sure delete lapho uthi money Man. wipho by imali money Ngiyasebenzela kuphiwa. Sherete. Allowance. Sherete. Yes.
Next. Manqoba delete lapho. Type uthi sorry cishe ngawuphinda sex. Faka i-emoji ye-brinjal, faka i-emoji ye-pentlis, faka nalamanzi athi temporo phoma. Popomela. Next. Yim. Yim. Delete lapho. Type uthi come outside. Hawu. Indaba sister kanti wena indaba mangibuza amagama akuthuse mfethu. Indaba. Awangithusa ngikho worried mina njengoba ngisho ukuthi ngiyasithemba 100%. Ayikho nje nento engathi ngiyayiganga nje. Type uthi love. Ulava ngavela phela ngithi phela umama yebo sifuna ukubona ukuthi ulove muphi lo mama lo noma lo auntie. Oh nakuye nje. Yeah. Yim. Why wena ujuluka kangaka? Ngiyabanda la. Into lezi indaba manje. Awuthami. Hayi la manje. Awuthami ungatatazele. Ungatatazele. Buy me lunch. Usho ukuthini ubuy me lunch? Sifuna ukubona ukuthi ibaphi abantu osuke ucela ukubo ama lunch. Lunch ya yebo. Okay. Uyadlala uFacebook. uFacebook ngiyamdlala. Good. Next. Akuna next buy me lunch. Awusakuthi type nje condom ngiyazi ukuthi awujwayelekile. But nje condom. Awazamanye amatreka ingozi wena. Umuntu wa. You know, brother ngulile. Yeah, mina ne-recruitment quest asibadala. Yeah. Yeah. And thina sishadile ne-recruitment quest. Oh. Then Bamba bakhuluma nje. Khuluma namakhondomu nanomngane wakhe awanda Ukhuluma ngezakhe. yazi ngiyaqala ukuyina ngecondom sengizohlala ngiyi-check. Sezazi uxoxela ngezakhe. Indaba. Wena uthini kuyena? Ngiyaphendula ngiya-advise I'm a good friend phela nami listen naye. Facebook. Hayi kuba nervous mina manje. La ku Facebook nama messenger mangithatha ukuthatha la mayithi no results la ungitshele mayiveza ama unread messages ungitshele futhi because ngesiwavule ngoba naye akawavuli yabo type lapho uthi I love you ufake ne heart red izo detector yonke into sister indaba uqonda ngizazi lezi uqonda ngenza lento ongazi dala ngayiqala lento ngineminyaka kahle fanele ngishock ngiphila ngayo lento WhatsApp. but awuthi ngishilo ngathi angavulwanga asiwakhulumi angithi uyabona ukuthi la buka no uyabona but ukuthi ama unread lawo uyabona ukuthi ayivuliwe le inali dots leli lokuthi ayikakangenwa kuyo nale ine dots iza la futhi ngikubonise more iza la ku unread yabo bangana nolova abafuna umuntu wakho akaba entertain kodwa awudlala Instagram no hayi Instagram uzizunjani manqoba njengoba umuntu wakho nje hayi nosengiqhela mfana angisagudusi asemzini chisa pe manje ngikayifuni ngalikhiphi sokodola manje awuyabandi setamini baba ngikayifoni sesiqedile iPhone yami sida tasa yeah sishone phansi I know asiqedile empela ivule ibambe sister ayivule yeah umnika ivule ibamba ivule yeah Mnikele yena wena. Hey, ngabenzitha. WhatsApp. Sister masenethi type uzotype la. Makuvele igama lakho lomuntu. Awume manqoba. Makuvele igama lakho la ungitshela. Makuvele igama lezinye ifebe la ungitshela ngoba lezo ifebe izobe idliwa manqoba. All right guys, my name is King Changer Cream Dala Cream ngintwana nje yaseking indlovu eyazi ukuthi sengiyothenga icamera ukuze siza abantu. Type lapho uthi ngiyakuthanda. Okay. Baby. Thanda baby. Ndandathu. Ngiyawazi la maculo. Yeah? Akuvela wena. Vela ba. Makuvela wena sister ungitshele, makungaveli futhi wena makungaveli lutho futhi ungitshele siqhubeke maningi amagama esiwasearch. Hayibo. Vela mina nosindiswa. Sindiswa bani sindiswa? Hayi fithi cousin yami. Okay. Cousin, all right. Type lapho uthi sex. Sibone ukuthi cousin noba fo baya bebhana yini. Okay.
Hayi manqoba. Sindiswa. Uyavela kusex. Manje usindiswa. Sibahle khona ubuyawa. Hayi, esibari ngiswetinga indlovu sibari KZN. Sindiswa. Nenzani? Nenzani noma sini? Akubaleni lapha thizana. Sindiswa. No, phela- Umthetho wakho Ngikhuluma nge-sex. Kimi futhi. Type uthi manje sibe sibona ukuthi usindiswa vele usindiswa nangu nje under sex. Ayithi ngiqoqe nge-sex la uyakubuza ukuthi sex ibi delicious. Spike osh. Uthi ubani? Mani. Money khona sobona ukuthi uyavela because ingane edliwa iyanikwa nemali. Yebo. Eish. Sesh. Ngeke udliwe ungaphiwe imali. Okay. Yimi usindiswa futhi. Neighbor, Sindiswa. awuthi amfethu. Ngicela usethe umamazi. But obvious mfethu da. Anaqala kumbona lo sindiswa lo Le ndaba zemali nani mfethu babe ngimsiza. Obvious umuntu mina mfethu yapayiseka nyani. Sibe ngimsiza njengoba isikhazi nami mfethu ngeke ngikhuluma into zasendlini zenzakalayo zifini. Yeah phela sister. Ukhumbule sister, ukhumbule sister. Ufika amnike sex. Naye usindise nesefuna imali. Indoda phela. Na Form bayabhala sex male or female. So hayi. ngisaqwalisa. Hayi hayi. Sindiswa sikhetha. Wena usugcwalisa ama forms wena nosindiswa. Aha. Huh? That's why hlala ujaha ungenasikhathi ulosindiswa lo. Sister ngicela ungene ey'thombeni ku media. Sibone ukuthi usindiswa ku media. Umi kanjani? Vula media. Vula media. Phone safe flat. Hayi baba. Sister Yazi ngiyakhathala umphefumulo. bamba. Nale ithombe zakhona unokuzicheka nje sengiright. Nazi ithombe. Yena nosindiswa. Ah, Ngcona bekho mapuna. ihotel la. Ngcona nikho mapuna. Ngibonga nje ukuthi anikho nqunu bhuti. Nazi ithombe. But lezi ithombe zobufebe uyayibona nje ubufebe lobu. Awuthi wena senze njani simfonele simuzwe yena ukuthi uthini? Ne? Awungiphi phone yami ya? Khuluma iqiniso. Uyamazi nalo ukuthi uyasebenza. Manje. Nakha. Uthe discussa ini nosindiswa. Cousin wakhe. Amafoma ayinaso mfethu bathola isipani. Umntana kini. Bani se sex. Umntana kini. Khuluma baba ngoba ngiyamfonela manje. Fana mfonele Nice one. Sespanini umuntu busy yapayiseka lo muntu amfethu uzoqhubisa umntana abantu ngemfenyeko. Okay so singamphone sister Uzoqhubisa umntana abantu uzoqhubeka mfonele. Okay ngimfonele uzoqhubeka nalo. No, mina ngibona Okay asimfonele nakho asimfonele. No, ngiright. So right sister. Asimfonela asimfonele. Sipruvani ngoba nakho Yini siprovide? leso pruva masabe cellphone. Okay. Siprovani ngifuna ukwazi provani. Invele masabe cellphone. Oh. So Provani. Hayi ngicela ukukhuluma nosindiswa. Sacela ukukhuluma nosindiswa. Thatha. Wesizinayi. Ubona amahlaza akho. Hello. Ngisacela ukukhuluma nosindiswa. Hi Cindy. Sindiswa kanjani? Niyaphila kunjani? Ngiyaphila sisiwami. Ukhuluma no G lana. I'm with uManqoba. uManqoba uthi angibe sure ngibuza ukuthi wena naye niyathandana noma kanjani. Cheers. Siyathandana. Oh nice. Yes. Uyazi ukuthi uManqoba uthi wena ucousin wakhe? Sokazana nakho siyathandana la. Uyazi ukuthi uManqoba la umi nentombi yakhe and entombini yakhe uthi wena nayo ningama cousins. Yes. Hayi lama. Namanga ne? Wathina mfana. Ufihlani lana. Khuluma phela ndoda. Manqoba. Sinimthuba hello sister sinduba ngonje sister. Hawu. Sindibani. Hawu sokuzitombe khona sister manje. Sindi. Awu mfethu. Awutheni ukusiza ngoku-apply umsebenzi? Usakusiza ngoku-apply when we sex. Nemali kade akuthumela ukuthi Wakuthumela nemali yokuthi wena uyi-female we-sex. Kwenzakalani baby? Nangiphela buza sister nangu ubhebi wakho ngakukhuluma baby. Sinimthu mfethu ngicela ublock ama number mfethu ngiyangimoshela yabona. Sindi. siyavuma. And athi futhi Kwenzakalani? Ayikho lento engizokwenza lo muntu. Mfethu asikispe endaba nami mfethu. yini? Mfethu nayi problem. Mina ngani nginaphi manje mina? Ngicela manje nanga nawu. Nginaphi mina wangifela. Phela sibeka amavathi, ngeke mfethu amadata. Asukela ntanga wabuya. Okay sister sawuqhubeka phela amadada nendoda kufebelayo. Konke ama-plans esibe nawo wena wenza so.
Sister, After amaplenyeka ashabalala isindi mfethu bekuyintonyana yazi mfethu ngogijima mfethu. oh sengivuma manje. Sicede ukubona uma esagijima mfethu show yaqhubeka naye mfethu umuntu unokuqhubeka makakhe mfethu ngiqhubekile asikisi. Cela nje mfethu kusithintitha mfethu siqhubeke mfethu kanti yini. Wonke umuntu uyaqhubeka mfethu. Manje ngitsinge ngimali ngidindibala wona mfethu ufuna ungiyeka ngidindibele ngilele. Yachaza. Awungikha mfethu. Ngikho happy indaba nayo. Unesithembu. Akusayintombi. Ngishida mfana wazerana. Oh no ngishite ngisukela. Sister ebandoda yakho uthi cabana nami la ngikwende mina ngenza ngalutho. Mina bengivula amehlo sister. Kanjani nisifike nini la? Fethu angazi mfana nami ndangazi. La ngishawe nje ngesipoko la ngilahle isipoko la. Lahle isipoko abasibiza isindi. Izinto zibisempoko. Kuleso sipoko sakhe siklahlile. Uqhubeke naso yabo. Kanjani And uyisebenzisa icondom esipokweni ndoda. Sipoko sakho mina. Sibale awu. Oh sengithule. Mina yenza njani nami? Yabo? Fethu ngicela. Sengiright Isa. Sister my advice ayisebenzisa icondom esipokweni. Ngapakisha wampetha wu. Hawu. So umuntu wakho futhi manje uthe uyenza ama photocopy wabosindi. Yeah, makampethu sindi uyakwazi ngawe. Siyazi ngawe mina. Ha? Hayi kuningi lokho. Singiqala bayakwazi ukuthi nje nabangazi. Abantu Bayakwazi. Abantu sinda mfethu kanjalo. Ushilo wathi abantu sister uzoqhubeka nojole nalo. Wena ngathi ngimoshela sengikhathi. Okay it's nambe it's nginiyeke. Nathi uzongimoshela. Yeah sister. Nathi uzongimosha. Wenzeni mina dodo ngithulele la. Ngisho Jonas mfethu Jonas ubani lo? Mfethu ngazongimosha. Ngazongimosha. Yezwa ke sister kuphi igama elisha. Ngazongimosha. Jo. Sibalo ngazongimosha. Jo. Fana ngathi ngakufaka kula manzi. Nase. Ngizokufaka kula manzi. Jo. mina Imini ngizophosa wena. Ejo. hamba ngeke. Ngicela sami mfethu ngithi siyaba. Manqoba musu kubamba ingane. Sister woza kumina. Woza kumina protect. Ubani umuntu yo. Ukwazi No sibale singena ubani. Hlala phansi ebhentshini okungcono ubuka amadada. Yena ngoba mfethu ngimona. Uyimina. Mina nguyena. Buka ngiphusha. Buka ngikuphusha. Yes, bhanqa namabonda. Yimi. Happy lo muntu abo Uhappy yamchaza leli. Indaba ngikotsenta yenzayo. Hayi, sangamkuwe. Uthekisa ngamkuwe. uthemba labantu laba Ngimthela yiwani. ushoba pha Wena wenzani? Phela mina yami lento ngizomela ejo. Into engizoyenza ngokuphosa la emanzini, ngizokufaka ngeicathule emanzini. Wesizela ukuthi ugqoka ithimba. Bengizomela ngipilise ngikuthi. Sister. Akho right shima. Awukho right ne? Sazogqoka ujoma nalo. Akho right mina sengishaya njengoba ngisho nje Ubuhamba sister khona sokubheka lokho ekulandela. Uzohamba naye. Cha. Okay. Singakupha ne lift. Ngicela ungilandele. Uzogibela Awumbambe welcome lo ume naye la. uzogibela ngani? Angithi uyasho ukuthi ucela ilift kuthina. Hawu. Ngisabika kahle ngifuna uzongitshela. Awungeke lisukume le bench baba. Ngeke lisukume le bench. Mina nginayo imedi dog. Nginayo. Isifana ngifuna uzongitshela. Hayibo, sister umuntu wakhe yahleka shothi ujabulile. Asamba sister. Asambe sister. Oh. Take me home. Hey yo boom, it's your boy King Ginger Cream de la Cream. Intwana yase Kings bathi umtimandi umabuya ubambolunya uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na couple switching phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers. Abantu abanomjolo phakathi and King Ginger ne CMTV bafuna ukuthela itswayi phakathi. Andile ngomunye umfana nje mistake